Isizwe siyahelelwa bakwethu, kaze siyozala muntu muni? Isizwe siyahelelwa bakwethu. Indoda inhlanyelo yobudoda bayo ibudibanisa nendidane edidumukayo ifake emashidini izitiki ibheme ikholwe emaqeda ivale uziphi iphumele ngaphandle izinabulule ihleke kancane izizwe ubudoda. Ewu, isizwe siyahelelwa. Abafana bayidla inkomo kaMankomo, inkomo yohlanga. Phela inonile inkomo kaMankomo. Ayidle omunye abize omunye, ayidle omunye abize omunye, ayidle omunye abize omunye. Benza idili elikhulu lamhla inkosi uMzilikazi ihlabe enonile inkomo, ihlabela amabutho alokulokuhle alo ayinqoba impi. Ngibona abafana bezulisa okwamanqe emgaqweni befuna lo abangamhlwitha lokhu akusebenzele kanzima. Bese ngizwa ukungqongqoza kanembeza kumfana bese ethi umfana kunembeza awusuka nembeza uzovimba imali kanti impilo inzima. Impande yesono seyaba isisekelo sothando kanaleli gama likamfundisi selaphenduka umgodi wemali owenjiwe emabandleni iBhayibheli selaphenduka ihawu lezikhohlakali awumhlaba sewuyagoqwa. Inkunzi ziyakhothana esibayeni sinye, insengwakazi ziyachobana esibayeni sinye, kudangela uNomaxhego, isalukazi sala ekhaya kaze ayoqhamukaphi amankonyane ayejakadula emagcekeni. Ewu, nanku ngizoveza amahlazo. Nathula makhosi nagebisa amakhanda aliboni na isizwe siyahelelwa. Nihleli nihloma amakhanda phansi isizwe sihloma umntwana ngaphansi kwemlenze nangu esezovela kaze kuyovela mntwana muni. Amahlanzo ampambatha angakhulunywa ikhulunyelwe ebandla iyothutha esidlekeni esidlekeni samahlazo. Ngubani oyovula igula lamasi elixubene umlazi ulazi ihiqi intshokovane ewu isizwe siyahelelwa. Sukumani madoda nani madodakazi nanku umheli uquma ngamandla umntwana sezovela. Kaze makhosi Nani makhosikazi nizomphatha na? Kazi inkosi iyomnikeza kunkosikazi lapho likhwaza ikhwezi likhuza ukusa. Vukani bosonkondlo nononkondlo nihaye inkondlo nivusa usingo usingo luyovusa inkundla inkundla igadle nansi isizwe siyahelelwa. Baye bathi indoda kayikhali besho beziduduza bethenga amandla nesibindi ezweni ezweni kolongela umatha ngibabonile okhokho enxiweni elibeni beguqe ngedolo bezwa iminjunje ehlaba inhliziyo izithukuthuku zehla ngebunzi indlezi ingwenya yehla ngezihlathi kabagobeki badala bomile kasishukeki kade soma enenxeba inenxeba lalani ngenxeba bokhokho seniyobhongela emswaneni niphefumule ngalo lelo nxeba ngoba isizwe siyahelelwa. Le yimvubelo yamagama ngoThembi Ndiweni, ithole labenguni.